Amen, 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 Ya babanikazi bomkhalanga laba banikazi bomkhalanga phansi kwaDokotela the late Dr Manana banikazi bomkhalanga laba benza umsebenzi wabo abafisela ngawo bonke abantu abasupporta abanikazi bomkhalanga okuhle kodwa abanikazi bomkhalanga laba siyaphuma manje siyahamba sihambisa ama-food parcel ukudla kubantu bakithi eNingizimu Afrika abangaphathekile kahle abakhalile basikhalela njengabanikazi bomkhalanga. Siyaphuma manje la sisuka khona sikwaMakhutha elinye ikhaya lethu labanikazi bomkhalanga kaMgobhozi, elinye lamakhaya ethu abanikazi bomkhalanga kaMgobhozi. Siyaphuma manje nini lamakhaya ethu baphuma abanikazi bahambisa ukudla kubantu abantulayo umphakathi waseNingizimu Afrika. Siyaphuma manje singabanikazi ekhaya lethu lesibili kwaMakhutha kaMgobhozi la sikhona. Elinye lamakhaya abanikazi bomkhalanga abaphenjwa ubaba uDokotela the late Manana Nkosi wenkosi. Siyaphuma manje sisekhaya lethu lesibili kaMgobhozi. athini lengayithola
sikhona la kaMakhotha niyazibonela ke bakwethu ukuthi ke abantu bahlala endaweni enjani. Abanikazi bomkhalanga bafikile la. Kuningi okusafanele sikwenze njengabanikazi bomkhalanga, kuningi okusafanele sikwenze. Umphakathi ngempela wakithi esizwe semnyama uhluphekile kakhulu njengoba nibona nje bafethu. Njengoba nibona nje isizwe semnyama, umphakathi wakithi eNingizimu Afrika uyantula kakhulu. Njengoba nibona nje. Right? Webathandwa yeka inhlanhla ukholwa uJesu nokuphathwa ekhaya ngale webathandwa azalwane nokuphathwa ezakhe asikhaya webathandwa yena yekela inhlanhla webazalwane niyekela inhlanhla okukholwa nguye uJesu engani uyaphathana uJesu uphatha ngezakhe abuyise ekhaya ebazalwane niyekelani inhlanhla ngiyabuza nayo inhlanhla engayo ukukholwa webathandwa uJesu nokuphathwa ngezakhe izandla asise
webathandwa benkosi webathandwa benkosi ngekelani inhlanhla sokukholwa kuJesu phakathi uJesu oyingcwele nomphathwa hlabelelani uzohlatshelelwa khona lena kuKristu shu haleluya bedusa kuJesu njengomfula uhlobo hayi Kristu Yesu hayi bo bazalwane hayi bo kuhlatshelela Eshu haleluya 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 dumisu sohlatsheleni hubelini sohlatsheleni Hallelujah, hallelujah, Siyabingelela Ningizimu Afrika, siyabingelela umhlaba wonke emagumbini amane omhlaba. SiseThekwini la sikhona kwaMakhutha, sivakashele umndeni wakwaDube kwaMakhutha. Sizobabona nje ngendlela thize abasicele ngako ukuthi sizobabona ngendlela esimeke siyona. Namhlanje ngizowethula omunye wabanikazi bomkhalanga omele abanikazi bomkhalanga la kwaMakhutha ozokuthi sibahla ngodaba abaze ngalo la ekhaya kwaDube. Thatha ke siswami. Ngiyabingelela kakhulu in behalf of abanikazi bomkhalanga noThina Manana. Ukhulumayo uMrs Mgoggozi kwaMakhutha eThekwini. Manje nokubonga usuku namhlanje abanikazi bethe baphosa isandla ukuthi umntwana angalali engadlile. Kuthe makukhulumeka ukuthi angizame umuntu esingazi umuntu isinkwa enhlizweni yami kwafika uSisiduma ngoba ngiyayazi yonke impilo yakhe nami ngivele khona la endaweni. So sazothi nje sabanikazi akangalali engadlile sikhona. Sibonga nesupport umphakathi wonke izwe lonke ukuthi le support libamanana esaphila
bathenga umsebenzi wakhe kakhulu. Manje-ke sibuyisela nasi kubantu abaswele ukuthi nabo-ke abaphile egameni likababa uThulani Manana. Sibonge nabaphathi ukuthi babe ingxenye noma bengekho, obabhilakazi, ubaba uTrevor Manana, obabucele, siyabonga kakhulu. Sibonge nomshuthi wethu uBenikho, ubaba uDlamini, siyabonga nje asiphezi. Sicela nje kungami siqhubeke njalo sibabheke abantu bakithi abaswele, singasuthi sodwa isizwe sakithi sihlwempu. Amen. Ngihlala naye umzala wami, ngihlala naye lana, umuntu vele osokolayo kanzima, ekusokoleni kwakhe ukuphila ngokuthi akwazi ukuwashela abantu, mhlawumbe amawashile ucelile awasha, akwazi ukuthola leyo nto ayitholayo nemali egranti. Number 2, unaney'ngane ezihluphayo ezamaphara zithu zonke, nazo ziyamhlupha. Uyazama nje ngendlela azama ngayo njengonkosikazi, akanayo choice. Kodwa nje uthi umama nje bandla nkosiyami osokolayo kakhulu, yabo nje lekho kwenzeka kuyena kukhulu kakhulu kumina-ke, especially mina engimaziyo engihlala naye, futhi kukhulu kakhulu kuyena. Ngiyacela ukuthi ningagcini ngaye, niphinde nifune nabanye abangaphansi kwesimo sakhe, ningagcini. Ngiyabonga, niqhubekeni kwenze yinto enembile ephuma. Ngiyazi futhi ondlela appreciate ngayo, ngizogcwala nje iziko lonke nje, ngizothi esuka yabantu kusuka kwakhe la qala nje besikunzima ngisho ukumbamba ukuthi ahlale, makahlale umuntu endlini. Ngale ebusuku kuphela, ngo-12 ebusuku somulo sakhuluma engaleni, uzophuma nje la. Futhi akekho umuntu osebazi bangisisisile uTawuleni. Hawu usisile uTawuleni, uTawuleni uleke kanti uyazi ukuthi ukumlethela into enhle kanje. Nizogcwala nje all over, siphinde sithi RIP Thulani Manana. Akuthola umphefumulo kodwa igama lisaqhubeka. Yinhle futhi into eyenzakalayo ukuthi noma Thula yena kodwa nina you there for yena uThulani Manana. Kodwa nje kuneshow ngako ngisho ngathiwani ngizogcwala nje ukuthi manje Thuma akho la ngahamba ikhole ngisho ngo94 elokushini ngoba kukhulunywa indaba yenu ngoba ngiyazi uzospreada nje. So guys nje ngiyabonga into enenze kuDuma, ngiqhubeke nakwabanye Nkosi ngisize ngiyabonga. Amen, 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 amen.
Phakathi
Baba siyabonga umusa wakho senzele wona namhlanje sila ekhayeni lakaDube Jehova namandla wena osibolile Nkosi namandla uzosibeka kuleli khaya Nkosi namandla phinde umenzele uncedo Nkosi namandla ukuthi kungapheli namhlanje kwenzekile Jehova namandla phinde kwenzeke nangelinye ilanga Jehova eminye imindeni Nkosi namandla elesi simo Jehova phinde uyihambele Jehova namandla ungahambi thina kodwa uhambe wena Jehova uhambe phambili ube yisibani ube ukukhanya Nkosi namandla siyakhuleka egameni lakho singabanikazi bomkhala sikaNdengezi la sikhona sesifikele kaNdengezi komunye umndeni esize kuona njengoba singabanikazi bomkhala singabanikazi bomkhala kwaNdengezi la sikhona kwaNdengezi la sikhona kwaNdengezi yimbi indawo yethu sihamba sikwaNdengezi nami ngambuza lo sisi lo ukuthi